Ikomidi lenhlanganisela yongqongqoshe elijutshelwe ukubhekana nezindaba ezithinta iCoronavirus lizobamba isithangami sabezindaba ePitoli emini nje. Ukuzwa kabanzi ngaloluda sixhumana nentatheli yezindaba zeSABC uSophie Mokoena. Sophie Sikwamukele ezindabeni zasemini sitshele ngokuzokhulunywa ikomidi. Esikulindile ukuthi ungqongqoshe wezempilo kube wuye osipha umbiko wokuthi kume kanjani eNingizimu Afrika njengoba sesizwile ukuthi abantu abathathu baqhazwe ukuthi banaleli gciwane. Ngakho ke silinde ukuthi abanye abongqongqoshe abafaka ongqongqoshe ababhekane nezindaba zasemakhaya. Uyazi kahle ukuthi uma sibheka lapha emaborder khona ke ema-airport la abantu bangena khona uma bangena eNingizimu Afrika kungenzeka ukuthi kungene labantu abanaleli gciwane. Silinde futhi ukuthi kuba khona nongqongqoshe wezindaba ze-local government uDr. Nkosazana Dlamini Zuma. Loyo uzokhuluma mhlambe ngokusho ukuthi masibheka omasipala benzani ukuthi bayenze ukuthi umphakathi ume ngemimo ukwenza ukuthi leli gciwane alandi la eNingizimu Afrika. Silinde mhlambe futhi nongqongqoshe wendaba ze-defense ukuthi azokhuluma njengoba uyazi ukuthi kukhona ama-South Africans alapha eChina okulindwe ukuthi alethwe lapho ekhaya. Siyazi ukuthi ke lo msebenzi lona uzofanele ukuthi uyenzwe i-Department ye-Defense, kodwa sizwile ke ukuthi ke ibhanoyi leli alikahambi liseseke khona lapha eNingizimu Afrika ngoba ukuletha labantu lapha ekhaya umsebenzi omkhulu kakhulu. Ngakho ke silinde ongqongqoshe abaningi. Abanye futhi bayabuza ukuthi mhlambe kungenzeka ukuthi nongqongqoshe obhekane nezindaba zezimali abe khona ngoba lokhu kusho ukuthi iNingizimu Afrika izofanele ukuthi ibekele imali eqeleni ukubhekana nale nkinga. Futhi siyazi ukuthi ntambama namhlanje ungqongqoshe obhekane nezindaba zezivakashi eNingizimu Afrika naye uzohlangana ke nabathintekayo kuzindaba lezi zabantu abavakashele eNingizimu Afrika ukuthi akhulume nabo ngoba siyezwa ukuthi ligciwane libe nomthelelo emibi kakhulu kwi-ama-market waseNingizimu Afrika kakhulukhulu nabantu abavakashele eNingizimu Afrika. Ngakho ke sizoletha lo mbiko khona la ku-SABC kodwa ku-SABC 404 uma basebaqalile ngokuthi basiphe imibiko abayiphethe but sizobabuza imibuzo ukuthi bahlele kanjani kwenza ukuthi leli gciwane alandi eNingizimu Afrika.